Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review umbuzo futhi lona abantu abanayo impendulo la abantu engicabanga ukuthi baqale ishow iqala bafika nayo season 6. Kunompilo ohlala nomakhumalo oyingane ngamakhumalo uma wakhe bathi ukhona kodwa angiyazi indaba yakhe, so ngifuna uku-understanda ke kowaziyo angichazeli because umseleku isithembu sakhe siqale ngomacele eba u-first wife. U-first wife i-first born yakhe ukulwandle alandelwe u-Abongwe. Umpilo mdala ukuno-Abongwe okusho ukuthi umpilo uza after ulwandle. So ngifuna uku-understanda le ndaba ukuthi ingabe lokhu kuchaza ukuthi uma kaMpilo ubekhona kwisithembu kuke kwakhuluma nakuyena ukuthi uzojoyina isithembu, bakuvezile yini lokho isizini iqala bakuvezile kuThando Nes'thembu luqala ishow ukuvela ku-TV, noma leyo ndaba ayikaze izikhulunywe? Because esiyaziyo noma engiyaziyo nengiyikhumbulayo ile yenhlawulo nelobolo abebekhuluma ngalo manje ku-season 6. Engakwazi ukuthi uma kaMpilo wacelwa yini ukuthi naye ajoyine lolu hlobo lomshado, kwaba ukuthi uyanqaba noma ikhona nje indaba etheni. Umbuzo futhi nawo nento enza ukuthi sibuze ingoba ishow siyayilandela nokwenza ukuthi sikhulume nge-TV show ingoba siyayibuka laphaya kuMzansi Magic. Ngibonge nisazongiphendula. Siyeza kancane, isikhathi angisitholi kahle sokwenza amavidiyo ngendlela ejwayelekile, but ngiyabonga i-support angiqedi ngoba nisaqhubeka niyangisupporta noma amavidiyo ami engasaveli njengaphambilini. Ngibonge kakhulu i-support, ngibonge nje ukuqhubeka nisupporte le channel. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.